Sanibonani, ngithemba ukuthi niyaphila njengoba kade ngithembisile ukuthi i-gift mekukhona abangayibonanga igift le sesenze unboxa sonke sibone ukuthi kukhona nama ngazi ukuthi khonani nama ngazi ukuthi kukhonani. Ngicela ukuthi si-unbox-eni sonke siboneni ukuthi yini la phakathi. Nami sengijahile ukubona kodwa novala ngazi kodwa nje ngiyajabula yabo, ngiyajabula nje kakhulu. Angazi ukuthi yini la phakathi kodwa sizobona ukuthi khona yini phakathi. Ngibona ukuthi yini la phakathi. Nkosi yami, ingane kaMamezala ingithengeleni, ingane kaMamezala, Nkosi yami. Ngibona amazulu, ngibona amazulu. Jehova, kwaze kwagoqwa moya ongcwele. Buka selibonile. Yo, Jesus. Okay, ababengabonanga okwalapha. Jesus. No, okay. Yazi ukuthi kwesinye isikhathi-ke uthi mawuxoxa into kanti umuntu uyakhuluma nje umuntu ulalele. Jesus. Ngiyajabula kakhulu. Nona yilokho. Kona lokho. Awuthi ngenze nje wathi ngifone ngibonge sisasonke ngoba manje angikwazi ukuthi ngisebenzise ifoni ngoba ifoni ngiyisebenzisile. Singizama ukuthi ngiyithinte ngala ngifone nge-WhatsApp call-ke. Baby. Awuthokazi mayaba. Komonje. Uthini baby? Ngithi nje hhayi sengize ngaze ngayivula impahla enkulu. Yiphi impahla enkulu enkulu? Uyivula kanjani impahla enkulu engekho mina ngingokufiki? Hayi Uyivulile mfethu. hayi Kakhulu bathi njalo abantu ngoba angithi abantu bakulalela. Ngivula impahla enkulu le besivumelene ngayo phela ukuthi ngizoyivula. So sengiyivukile. Ushile bese ngisadinga imoto ngigijima ngithi uthi uvule impahla enkulu kubanda kanje ngiyeza. Hawu kano. Kanti impahla enkulu okhuluma. Ngenzele kubanda ngangivule ne-heater la emotini. Yazi ngicishe ngagijima. Hayi mina ngisho i-gift ukuthi hayi sengiyivulile, so ngithi nje angibonge yabo, kubuka wonke umuntu ngithi nje ngiyabonga kakhulu ngento ongenzele yona. Kwesinye isikhathi ukukhulume kanti umuntu uyacosha ulalele ukuthi umuntu uthandani. So nje ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga nje uNkulunkulu nje akwandisele. Kungashodi lutho nje kwande nje. Ngiyabonga kakhulu sithandwa sami. Muthi kwande usho ukuthi nala ezansi kwande. Ngithi kwande kanti uthenge ngani? Angithi uthenge ngemali. Ngisho ukuthi imali yande imali. Yes, kwande imali. Ngithi uthi nocwelande ucwele. Okay, hayi ngiyakuzwa mngani. Uyakhuluma awushayile. Hayi bye ngoba ngathi uyaphuma esandleni. Bye. Hayi ngizokubona soon nje ngoba nami sengiyabuya manje, ngizobuya after 30 minutes ngizobe sengisendlini. Okay, ngiyabonga. Okay, sharp.
ngezwa umuntu uthi uthi ukhuluma ngenye into, umuntu yena akhulume ngenye into ey'cabangele enye into nje Nkosi yami. So ngiyabonga kakhulu kini nonke. uNkulunkulu njalo enze njalo. Ngiyabonga ukuthi nje nibe kanye nami nithathe isikhathi senu nibuke le video ize ifika ekugcineni. Ngiyanithanda kakhulu, nibe nobusuku obuhle. Ngiyabonga.